lokungena endaweni engcwele sisifikile. Sesinelungelo lokungena endaweni engcwele. Haleluya. Ngiyazi ukuthi abazalwane bagcwele kukhulunyiwe mhlawumbe kakhulu ngalokhu, kodwa ngiletha lokhu uNkulunkulu akwambula kini. Praise the Lord. Sifundiswa lenkosi lapha encwadini kaHebrew chapter 10 verse 19. Ngiyaxolisa nje bazalwane nginenkinga yezibuko bangifundele masinyana bazalwane. Incwadi yezenzo maHebrew chapter 10 verse 19 kuze kufike ku verse 22. Osifundelayo nje afunde masinyane. Sizofunda abazalwane, omunye uzofunda uHebrew 9 verse 3. Sizofunda nje maningayana amavesi singakhathali kodwa sifunde nje ngoba ngifisa ukuletha lokhu uNkulunkulu akubekile enhlizweni yakhe. Mase khona otholile asifundele lokuqala. Hebrew 10 verse 19 to 22. Amen. Isihloko sakhona sithi umyalo wokukholwa nokuthembeka. Verse 19. Ngakho-ke bazalwane, njengokuba sinesibindi sokungena endaweni engcwele ngegazi likaJesu, ngendlela asivulela yona, indlela entsha ephilayo, edabula isihenqo okungukuthi inyama yakhe. Sinompristi omkhulu wendlu kaNkulunkulu. Masisondele nenhliziyo eqinisileyo ngokwethemba okupheleleyo kokukholwa. Sifafaziwe izinhliziyo zethu, kungasekho valo lokubi. Umzimba wethu ugeziwe ngamanzi akho. Liyaphila uNkulunkulu izwi lakho, lingamandla linguwe. Ngalo walisusa mtholo, indulo uNkulunkulu yonke iyakwazi uNkulunkulu. Hlabathi uyakwazi, dalo yonke yabubula kuwe uNkulunkulu ongcwele. Jesus. Namhlanje kuseni baba wethu ongcwele, inhliziyo zethu baba zilamazelele uNkulunkulu bakho. Bewungekhulumeni uNkulunkulu bengahlala. Twala lethu naphakathi kuseni siyathandaza egameni likaJesu. Thulisa yonke imisindo engamelana nokuzizwi lakho. Baba wethu namandla onke, lidabulile amazulu lehla lezemhlabeni. Uthe baba wethu aliyukwehla lisebuyele emuva, lingawenzanga umsebenzi wakho. Liyadabuka liyabuka inhliziyo yomuthi. Ngani uthi baba liyaphila. uNkulunkulu ongcwele liyahlulelisa ney'nhliziyo zenhliziyo. Baba wethu liyakwazi ukudeleka siliqhashi. Yilo lodwa elimile likusebenzela phakathi. Baba wethu ongcwele, uthe baba liyahlula zonke izinto, kodwa izwi lakho livela. Baba wethu ongcwele, siyobuka thina, kodwa wena nezwi lakho uyakwazi ukubekula phakathi. Sithwale baba wethu ongcwele, izwi lakho leli alifani nomkhuluma komuntu, liyangena enhliziyweni yomuntu lihlale kuze kuba uphenduka. Baba siyathandaza, liphakathi kwethu liyaphila, liyabona, liyezwa. Njalo ushakalo, njalo yaphefumulo, njalo yaphefumulo. That is with us, we come out. Khuluma ngathi Yesu
Bazalwane siyabonga kakhulu kulelo. Izwi lenkosi lethu bazalwane. Ngishilo ngathi abantu abaningi bagcwele bayachichima. Kodwa ngidlulisa lokho kusenhlizweni yami bazalwane. uNkulunkulu abekile. Uma ngabe siqala laphana bamasonto isihloko kimina sithi masisondele kuNkulunkulu ngenhliziyo eqinileyo. Masisondele kuNkulunkulu ngenhliziyo eqinileyo. Verse 19 uthi ngakho-ke bazalwane, njengoba sinesibindi sokungena endaweni engcwele ngegazi likaJesu. Besingenaso isibindi bazalwane ukungena kule ndawo engcwele. Useshiya usisifikile wachaza. Ngifisa nje ukubuyela emuva kancane bazalwane. Sibheke ukuthi indaba yongena endaweni engcwele isukaphi. Size sibe nalesi sibindi sokungena endaweni engcwele. Indaba isukela ekutheni uNkulunkulu ngesikhathi ehola abantwana bakwaIsrayeli uthi kuncebini yakho Mose ngenzele ithabanakele. Ithabanakele lalusho ukuthi uNkulunkulu phakathi kwabantu. uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi he was willing, namanje he is willing ukuhlala phakathi kwabantu. Nangalesi sikhathi umuntu ehlukanisiwe nesono, uNkulunkulu wayefuna ukuhlala phakathi kwabantu. Wezindlela yokuthi uNkulunkulu abe phakathi kwabantu. uNkulunkulu abe kanye nabantu. Wayesenza indlela yethabanakele ukuthi akube khona ithabanakele abazohamba nalo noma ngabe behamba ehlane. Ngelilanga ngabe ngakhuluma ngethabanakele ngalichaza ukuthi lalinjani. Angifisi ukuya lapho, kodwa ngifisa ukwedlula nje ukuthi kwakunendawo thabanakele lahlukaniswe kathathu. Kwakukhona igceke langaphandle bese kwakhona indawo engcwele, bekhona indawo engcwele. Kulezi ndawo zontathu egcekeni langaphandle ilapho kwagcina khona abantu ababengasibona amaJuda. Bese kuthi ngaphakathi egcekeni langaphakathi kungena amaJuda bayiletha umnikelo wawo. Lapha ngaphakathi egcekeni kwakuba khona i-althari lomnikelo wokushiswa. Bese kwakhona umcengezi. Umcengezi lona kwakuyindawo lapho kwagezwa khona, kugezwa khona umnikelo before uye uyonikelwa. Ngoba uNkulunkulu asilethi izinto ezingcolile. uNkulunkulu silethi izinto ezingcwele. Uma ngabe siletha umnikelo uNkulunkulu asiwulethi ungcolile kodwa siwulethi ungcwele. Kwakufanele isilwane sesibulewe sigezwe bese siyabekwa emhlatshelweni. Haleluya. Ngiyagijima bazalwane bese kuba indawo engcwele. Indawo engcwele kunezinto zazikhona. Okunye kwakukhona kwakuyitafula lezinkwa zokubuka. Bese kuba uthi neyibani yesu-7. Itafula lezinkwa zokubuka siyazi ukuthi isinkwa sishuphila ngithi. Uthi uJesu mina ngiyisinkwa sokuphila. Into ngeke ikhona kwithabanakele yayirepresenta something. Ngifuna sibuke ithabanakele njengento eyimfanekiso wezinto ezisezulwini. uNkulunkulu wayefuna ukuletha okusezulwini akulethe emhlabeni ukuze abantu basemhlabeni ba-understand ukuthi ezulwini kunjani. Bese ngiyadlula ngendaweni engcwele. Iyona engifuna uconcentrate kuyo namhlanje. uNkulunkulu angiphume ngayo, ngisacabanga ngayo ukuthi nayo indawo engcwele. Indawo engcwele bazalwane kuthiwa yehlukanisiwe. Ngicela sifunde mthabazalwane bangivulele uHebrew 9 uverse phela nje bakumasonto.
uHebrew 9 verse 3 ufundele yena. Verse 3. Ngasemva kwesihenqo sesibili kwakukhona ithabanakele elithiwa elingcwele. Verse 4. Verse 4. Eline-altare legolide lokuthunqisa nomphongolo wesivumelwano umboziwe ngegolide nxazonke. Okwakukhona kuwo isitsha segolide esiphethe imali. Verse 5. Nenduku ka-Aroni eyahlumayo nezibhebhe zesivumelwano. Verse 5. Phezu kwakho kwakukhona amakherubi enkazimulo engamele isihlalo somusa okungena kukhulunywa ngakho ngakunye manje. Jesus. Emva kwesihenqo sesibili kwakukhona ithabanakeli okwakuthiwa ngelingcwele. Ngikhuluma ngendawo engcwele, sisuke endaweni engcwele sibe endaweni engcwele. Indawo engcwele yayihlukaniswe ikhethini. Bazalwane, leli khethini layihlukanisiwe, kuyikhethini. Kukhona into engimangazile, ngisenze i-research, ngize ngayiposta ku-status sami leli khethini ngendlela elihle ngalo. Uyabona uma ungaba nale ekhaya kwakho, leli khethini ngendlela elihle, laliphiqiwe, lihle, uyachazwa, lalilo-blue, uyabona nje ikhethini elihle lekhethelo, ngoba izini kaNkulunkulu akuza ama-reject, kuza izinto zekhethelo. Asikhona ukuthi njengabantwana bakaNkulunkulu lokho kusele bese sinikele uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna the best uNkulunkulu. Naleli khethini-ke lalihlukanisiwe, liyakhala nobude balo, bakushiwo laphana kuyachazwa kuthiwa leli khethini lesi sihenqo sethempeli elalihlukanisiwe mawubala i-thickness yakhona kuthiwa yayi-10.16 cm. Bayazi abemenzi 10 cm. Lali-thickness yakhona, thickness 10 cm, bayazi abafundayo. Uma ngabe ugqinsi lalo ukuthi lalugqinsi kangakanani. Lalinesilona nje ikhethini inyanga, kodwa kwakuyikhethini le-quality elalihlukanisa indawo engcwele nengcwele, elalenza sure ukuthi akekho umuntu ophumela ngalo, wonke umuntu wayephelela la. Ngisho nompristi wayengena njalo ezoshisa impepho laphana, ngoba bekukhona ne-altar yempepho lapha endaweni engcwele oyayimele umkhuleko. Wayefanele angene ekuseni, angene ntambama azoshisa impepho. Umkhuleko impepho wawumele umkhuleko, kodwa wayengakwazi ukudlulela endaweni engcwele. Lithi izinkosi wayengena kanye ngonyaka. Uma ngabe ngena naye ngene iyaqhaqhazela, uyesaba, ngoba kungene muntu yakho. Uma ngabe ngene khona fanele angene aqale wathatha igazi lenkunzi walithela entengezini bese uyafafaza uvume ezakhe izono ukuthi uNkulunkulu nami ngumuntu sengiyangena endaweni engcwele, thethelela ezami izono. Bese thatha inkunzi yesibili ayenze njani, athele entengezini bese ngena lesizwe sonke. Ikhona into engichazayo, ngithe mangibuka indlela ayegqoka ngayo umpristi omkhulu. Ingubo yakhe bazalwane yayakhiwe ngendlela ekhethekileyo. Le ngubo yakhe kuthiwa kwakuyingubo yayakhiwe inesifuba la esifubeni kwakunamatshe awu-12. La matshe awu-12 ayemele isizwe nesizwe sakwa-Israyeli, ayebhalwe igama lesizwe sakwa-Israyeli. Bese kuthi la emahlombe kwakukhona namanye amagama ayebhaliwe esizwe sakwa-Israyeli. Okusho ukuthi uma ingena lapha akayingeneli yena, kodwa ungeneli isizwe. Ngithe mangifika lapha, Nkosi yami, lithi izwi lenkosi thina sipristi bobukhosi, okusho ukuthi thina sesingabapristi. Jesu, sesiyangena endaweni engcwele. Uma ngabe
but upriest wayekaphuphi uma ngabe kuyisikhathi sokubuyisana ngoba kuthiwa wayengena kade ngesikhathi sokubuyisana uma ngabe wayekaphuphe kwakuzokwenzeka ngesizwe angithi uNkulunkulu ongezwani nesono uNkulunkulu wayengababhubhisa abaqede wayengababhubhisa abaqede cabanga noma ngabe mina ngiwumntwana kaNkulunkulu kunesikhathi sokuphupha ukuthi ngiyangena endaweni engcwele kuzokwenzekani bantwana bami kuzokwenzekani emndenini wami kuzokwenzekani ebandleni kuzokwenzekani esizweni engiphila kuso ngoba mina ngihlulekile ukuyongena. Oh Jesus, leli khethile leli uma ngabe ngicabanga ukuthi ngiyadabuka ngesikhathi uJesu efa lesenqo cela nisifundele bazalwane Matthew 27 verse 51 cela ungifundele kwaMasondo uthi bakwenze umhlobo into engakazibonakali uzwile ukuthi ngithebe letheki kangakanani 10.16 cm lakhabuka ngiyazane thimbe umuntu cela ungifundele baba Matthew 27 verse 51 Bheka-ke isinenqo sethempeli sadabuka kabili kusukela phezulu kuze kufike phansi umhlaba wazamazama amadwala aqhekezeka. Jesus isinenqo sethempeli sadabuka kabili sisuka phezulu siya kuphi phansi asisukanga phansi bazalwane siye phezulu sisuke kuphi phezulu saya kuphi phansi wakusho ukuthini usuka ngasophezulu wakusho ukuthini bazalwane kusho ukuthi le nto le ayiveli kumuntu futhi ivela kuNkulunkulu uqobo lwakhe azange sathikwa muntu sadabuka kabili uma ngabe sidabuka kwakuyinto yomfanekiso wasemhlabeni ihlushwa yile ukuthi lokho kubonwayo kwabonwa kwakushinda wayisithekile zasezulwini ukuthi nami sengingangena ku-altari yasezulwini ngoba imvelo isivulekile angisadingi umpristi angimdingi umpristi ozongenela endaweni engcwele ngolesine siyaxoxa njengomama uyasho sisifike ukuthi yena esontweni labo balema ngale yana umfundisi abengapha bese uyasho ukuthi mfundisi ngonile lapha uthi sasike sihambe namanga nje senze ukuyodlisile sithi sonile kuze ngoba phela mawusuthi usishilo usuvumile uyakwazi ukuyodlisile basibona into eyodwa ukuthi thina sinompristi owazi nalokho esikuvumayo ukuthi ngempela sivuma okuyikho. Hallelujah. Ngifuna ukubuyela lapha-ke bazalwane endaweni yalezi zinto ey'khona lapha endaweni engcwele ebazalwane kuthiwa kwakukhonani phakathi endaweni engcwele uma livuleka leli khethini kuvela ini lesi siheko sethempeli into yokuqala eyabonakala lapho yini i-altari lempepho kwakukhona i-altari lempepho leli altari lempepho lalingani lingeyegolide limeleni i-altari lempepho limele likhuleke okusho ukuthi ubani nobani usengangena endaweni engcwele njengoba lishilo izulu lesifunde kulo ukuthi masisondele ngani ngesibindi sisondele ngesibindi esihlalweni sani somusa leli altari lempepho umuntu uyakwazi ukungena manje ayivulekele akusadingi nokuthi utshele abantu imfihlo zakho yazi ukuthi khona ukukhuleka ongekwazi ukukhuleka phambi kwabantu kukhona izinto ongekwazi ukuzisho phambi kwabantu kodwa kudinga wena noNkulunkulu nikhulume nobabili kukhona abahlazo ongekuwasho phambi kwabantu babuzulu okudinga wena uyovuma uNkulunkulu ukuthi Nkosi uyazi mina kahle nje ongathi abantu bangabe beyizwa lento bangeke baphinde babuze awucabange uma
ngabe bekufanele ngiyotshela umuntu. Ngoba umuntu unako ubuthakathaka bokuba umuntu. Siyazi ukuthi vele indevu zenkosi kwesinye isikhathi ziney'mfihlo ezifanayo, kodwa ngifuna ukushintsha yonke ukuthi umuntu unako ubuthakathaka bokuba yini umuntu. Kodwa manje sikho isidingo sokutshela umuntu iy'mfihlo zakhe. Uyakwazi uNkulunkulu uyomthululela iy'mfihlo zakhe. Yena okwazi ukubonela emhlakalweni, okwazi ukubona izinto ebengekholwe muntu. uNkulunkulu alithabile phela elimele ukukhuleka. Yo, hey Nkosi yami, ngithema ngicabanga le ukuthi Nkosi, umpristi wayengena ekuseni angene ntambama. Angazi ukuthi thina singena kangaki. Ushilo sisifikile ukuthi ungangena noma kangaki. Uma ngabe uthi ebusuku phakathi kwamabili uzizwela ukuthi ufuna ukukhuleka, uyafuna ukungena endaweni engcwele. Uma ngabe ukuthi uhamba ngemoto uyangena endaweni engcwele. Uma ngabe ukuthi noma ngabe nini uyangena. Awukho umkhawulo ukuthi ungena nini. Ngoba likhona i-altar lasezulwini. Into yesibili etholakalayo umphongolo wesivumelwano. Hallelujah. Jesus. Lo mphongolo wesivumelwano umele isivumelwano esisha. Kulokho umele isivumelwano esidala. Angithi ngishilo ukuthi izinto ezazirepresenta okuzokwenzeka. Umele isivumelwano esidala thina sesinesivumelwano esisha esikuKristu Jesu. Lo mphongolo wesivumelwano phakathi kwakukhona izinto ezazikhona. Thuba wami kwakukhona imana. Ekhumbula imana bazalwane. Abantwana bakwaIsrayeli ababe-provide ngayo lapha Exodus 16 uverse 3. Uma ngabe ungakwazi ukuvula baba ungivulele. Le mana lena hayi ngoba iyayihlezi nje lapha. Niyazi bazalwane ukuthi imana Exodus 16 verse 3. Le mana lena niyazi ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu eyehlisa kwakufanele bahambe bayotosha. Uma ngabe iyalala yayibona, ngiyakhumbula lokho ukuthi iyayibona, kwakufanele bayitoshe bayidle bayiqede. Uma ngabe kuyakwenzeka yalala kwakusibonile, kodwa nasi isimanga cela ungifundele babuzo 16 verse 3. yebo. Abantwana baka-Israyeli bathi kubo, sengathi ngasafa ngesandla sikaJehova ezweni laseGibhithe, lapho sasihlezi ngasemakhanzini enyama, sidla isinkwa sisutha, ngokuba sibumisele kuleli hlane ukuyobulala lonke leli bandla ngendlala. Verse 4. uJehova wayesethi kuMose, bheka, ngizakuninisela isinkwa esivele ezulwini. Abantu bayakuphuma bakuthe isabelo sosuku imihla ngemihla, ukuze ngibavivinye ukuthi baza kuhamba yini emthethweni wami noma cha. Yes, ngiyabonga baba. Ngifuna nje leyo ndawo ukuthi lesi sinkwa lemana le kwakuyisinkwa uNkulunkulu ayesehlisa ezulwini. Sinethe njengemvula, sonto sikolo sasinetha njengemvula. Uma ngabe bevuka ekuseni kwakufanele bavuke umuntu nomuntu ayotholela umndeni wakhe umngane efemeli yakhe. Badle kuphela. Uma ngabe bedla kuphela ngenxa abantu babekhona umndeni ukuthi usikhiphile eGibhithe besidla sutha ngizosibulala ngendlala. uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu weprovision wabaprovide ngesinkwa. Esizwayo ukuthi sebesitholile besidla njalo baphinde bakhononda. Bathi sesikhathele lesinkwanyana. Ngoba umuntu uyakhononda. Lesi sinkwa-ke ngisithanda lapho ukuthi siphumaphi. uNkulunkulu waseyamyala uMose ukuthi Mose thatha isinkwa usifake esitsheni segolide. Kwakunesitsha segolide sasikhandwe ngegolide siphakathi emphongolweni sinesinkwa imana. Lesi sinkwa sasingaboli, asibonanga, sasihlezi singabonile kwaze kwaba sethi
Isona lesesifakwe emphongolweni. Usho ukuthini lo? Usho ukuthi uma ngabe sengumntwana kaNkulunkulu, ngingena endaweni engcwele. uNkulunkulu uyangiprovide ngezinto engizifunayo. uNkulunkulu wethu uNkulunkulu weprovision. Angeke kwenzeke ungene endaweni engcwele ungayitholi iprovision yakho. uNkulunkulu uyaprovide. Lesisinkwa nje sasivele lokho ukuthi God provides. Ngizengacabanga ngingedwa ngathi mhlambe masifike ekhaya makokwenzeka singene kwithabanakeli lasezulwini. Angazi ukuthi kuyokwenzeka nezulwini. Mhlambe sosifika lesi sinkwa sasezulwini. Kuthiwa nasi isinkwa lesesasikhona emhlabeni. Yiso lesi. Angazi sasezulwini sobe sinjani. Kanje ngiyacabangela iBhayibheli alisho. Ngiyayicabangela nje. Ngoba lithi lenkosi izinto ezikhona emhlabeni zomfanekiso wani wasewezinto ezikhona ezulwini. Haleluya. Okunye kwakukhona nebazalwane lapho. Kwakuyinduku kaAroni. Kwakuyinduku kaAroni. Osifunda ngayo Numbers 17. Ikhapha induku kaAroni. Bantwana bakaIsrayeli babehamba ehlane. Njengoba sazi. Kwavuka ukukhononda bekhonondela ukuthi ingathithi uNkulunkulu usekhuluma kakhulu noMose noAroni. Yena akasabanaki. Baze basho lokuthi hayi siyalingana nje. Yini nje uNkulunkulu anakelila kakhulu ngoba siyalingana. Lento iyenzeka namhlanje bandleni. Abantu banayo into yokuthi kukaNkulunkulu siyalingana. Naye umzalwane njengabantu ikhasi lingana. Asilingani. Ungumholi. Abaholi bethu uNkulunkulu bayisele singelethe ukuthi thuthu. Lo moya wokhononda njengoba ukhona kwaIsrayeli namanje usekhona. Ukuthatha into kaNkulunkulu ilinganise nawo. Silingani. Sisindisiwe sonke kodwa silingani. uNkulunkulu lento yakuthuthelisa kuthiwa abanye wabulala abantu abaningi 47,500. Abantu uNkulunkulu abashaya obhubhane ngenxa nje yalokho. Ukuthi bakhonondile ukuthi uNkulunkulu sengazathuna uMose noAroni kuphela. Uthe senzeka kanjalo uNkulunkulu esababulala thokavuka isifo esibulalayo ubhubhane lwabulala laba bantu. Ngesikhathi kusabulala laba bantu uAroni noMose kuthiwa baguqa baphakamisa izandla bathi uNkulunkulu ungababulali. Wayesethi uNkulunkulu lalela-ke Mose. Ngenzeke kanje. Yana ezilesizweni isizwe lesiyazi ukuthi isizwe sakwaIsrayeli sasinezindlu eziwu-12. Endlini lendlu zothathwa yebhilida ize lendlu yayo. Uma ngabiza lendlu yayo uzoyithatha zonke lezi ndlu eziwu-12. Umuntu uzobhala igama lakhe endluwini. Bese ziyathathwa zonke lezi ndlu. Ziyobekwa endaweni engcwele. Nangempela uMose wayithatha. Kuthiwa phakathi kwalezo ndlu ngoba uAroni wayeyinida yesizwe samaLevi. Kwakukhona indlu kaAroni. Uthi uNkulunkulu uma ngabe uyithatha lezi ndlu uyibeka lapha, indlu ezohluma uyena umuntu engikhethile. Asabona indlu isukuyomila ngithi. Nani indlu? Uyabona indlu? Yomila ngithi bazalwane. Yomile dry. Asikhuluma ngendlu dry. Kodwa kwenzekani? uMose seyibekile indlu endaweni engcwele zonke zo-12 angazi noma zayishelile noma zayilele phansi. Kodwa zonke zo-12 kwenzekani ngendlu kaAroni? Yahluma. Yakhipha amabhasi. Ayigcinanga lapho yakhipha imbali. Yablosoma. Ayigcinanga ngoblosoma yakhipha ithele. Ngobusuku yakhipha amacembe, yakhipha imbali, yakhipha ithele. Kuze kuyashiwo eBhayibhelini kuthiwa isithelo som'almond. Uma ngabe ziphuma lezi ndlela okuzani evuka uMose eyobheka ekuseni uthola indlu kaAroni ihlumile. Ihlumile. Ngoba umuntu kaNkulunkulu uma ukhombile.
noma ngabe bakhona abantu abamaphambi kwecebo likaNkulunkulu ngempilo yabo. uNkulunkulu mayikhombile ngomuntu wakhe usuke ekhombile. Aaron wayikhonjwa uNkulunkulu. Abantu noma ngabe babemelana naye kodwa wayikhonjwa ubani? uNkulunkulu. uNkulunkulu wayidemonstrate ukuthi nina amahlanga nje bakwaIsrayeli. Mina ngikhombe bani? uAaron. Le nduku leyo yayibakhumbuza ukuthi ngelinye ilanga bake baba amahlongandlela baba rebellious against uNkulunkulu. Kodwa-ke kukhona into uNkulunkulu oyigcwele ayambulile. Ngisayibuka le nduku ngiyibuka ihlezi lapha phakathi ukuthi le nduku yayisho ukuthi umntwana kaNkulunkulu mayingena endaweni engcwele uyazi bazalwane uNkulunkulu wambulele nje mina angazi esangedwa lesi sambulo ukuthi umntwana kaNkulunkulu mayingena endaweni engcwele uyablosoma. Oh Jesus, uyablosoma. Noma ngabe besethiwa komile empilweni yakhe, kodwa mayingena endaweni engcwele uyahluma, akhiphe ibala. Khona abantu abasindiswe kuthiwa yinto engeliwe, into engekho esingelwe ngishekhaya, kodwa walele wangena ensindisweni. Baqala abantu babona ukuthi abantu umuntu ungene endaweni engcwele wahlanzwa ngegazi likaJesu. Siyathela neyithela ziyafuna angeke ukwazi ukuthela ithole ungenakho ukuxhumana noNkulunkulu, ungenayo ubudlelwane noNkulunkulu. Bazalwane uNkulunkulu okwazi ukutshela umuntu ukuthi uphakeme. uNkulunkulu okwazi ukutshela umuntu endaweni engcwele bayehlezi naye ukuthi you are wrong. Maneli ngingakutshela mina ukuthi wrong, ngiyakuthi uthele umuntu uthelele uphume ushiso. Kodwa uma uyohlala noNkulunkulu endaweni engcwele uNkulunkulu bayekutshela indaba zakho uzofuna ukuthi Yesu lo. Yini into eyenza ukuthi abantu namhlanje bangakwazi ukuphuzeka? Yini ukuthi kuleka abantu abazongena endaweni engcwele bayohlala noNkulunkulu ukuze uNkulunkulu akhulume kubo. Uma ngabe uNkulunkulu ezokhuluma kumuntu, lokho kungokuzwayo. Hanya. Siba nabantu abathi kuyisononi. Siyabaza kuyisononi. Njalo nje lokho akusithi kuyisononi. Akekho umuntu ozokutshela ukuthi kuyisono. Umuntu ozokutshela ukuthi kuyisono ukusondela kuNkulunkulu. Ungene endaweni engcwele. Waba sethi umpriest. Ungene endaweni engcwele uNkulunkulu uzokhuluma nawe. Mayise ekhulume nawe awuzuhambe uyotshela uPhakamani ukuthi Phakamani kuyisono lo. Okuzobe ekhulume nobani nawe. Let us go back. Senze isikhathi noNkulunkulu. Umuntu nomuntu akavusela i-altar. Uma ngakungenayo i-altar uzoba yikhona elingaphuzeki. Uzoba uhlobo lekhona elingaphuzeki. Uzoba uhlobo ozothiwa nalona uyakholwa na. Abantu abazohambe besibuza ngayo ukuthi nalona uyakholwa na. Ngoba babona ithela ibonakala. Azikho ithelo. Awukwazi ukuthela ithelo ungahlali noNkulunkulu. Wathi wasondela kuNkulunkulu, vele uNkulunkulu ungeke kwenze usondele kuye angasho lutho kuwe. Ngeke kuze kwenzeke. Naleli ehlulayo ngeke kwehlule mawusondela kuNkulunkulu. Induku kaAaron. Benzana nokudiscover ukuthi le nduku andiyo le yayenza imanga. Yabazalwane yazi na ola nombe nazothi induku ebeyenza imanga la kaMose. Bengazi ukuthi kaMose induku ebeyenza imanga. Niyazi ukuthi induku kaAaron. Induku kaAaron yagunya inyonga.
khonasi. Induka Aaron yakunya inyoka. Lisho njalo izwi lenkosi uNkulunkulu wathi mayeyala Mose tshela uAaron mfowethu aphose induku yakhe phansi. Uma ngabe iphosa phansi nalabo baseGibhithe benze njani baphosa. Phenduka inyoka yakunya lezi ezinye. Bengisanda kuthola nalokho. Yiyona le nduku eyaphakanyiswa phezu kwemfula yaseGibhithe yaphenduka igazi. Yiyo le nduku kaAaron, induku eyimanga. Oh Jesu. Asiqhubeke bazalwane, ithi okunye kwakutholakala lapha. Utholakala amakherubi. Amakherubi. Phezu kwalo mphongolo wesivumelwano. Umphongolo wesivumelwano thoba kuyibhokisi nje elakhiwe ngokhulu. Bese liya ngaphandle imbozwe nani ngegolide. Okwakhombisa ukuthi ukhuna ngithi limele umuntu ubuthakathaka. Kodwa uNkulunkulu uyakhava uthakathaka komuntu. ubuNkulunkulu buyakhava ini uthakathaka komuntu. Thina sinubumba sithakathaka. Kodwa mangabe siza kuNkulunkulu asikho ubuthakathaka. uNkulunkulu sekhava shile ini ubuthakathaka bethu. Naleli bhokisi ke elithiwa umphongolo wesivumelwano lalakhiwe ngokhulu. Bese phakathi ke phezulu kwalo kwakukhona amakherubi. Ngakafike emakherubini, before amakherubi kwakukhona isivalo salo. Lesi sivalo salo sibizwa ngokuthiwa isihlalo somusa. The seat of mercy. Isihlalo salo somusa. Oh Jesu, isihlalo sami bazalwane somusa. Uyabona ukuthi mawungena endaweni egcwele awungeni ngokungcono. Awungeni ngoba wenze kahle. Uthi Mose uNkulunkulu bayikhuluma noMose. Mose masulenzile leli bhokisi uzokusuwenza lesi sihlalo. This is the seat of mercy. Mina uNkulunkulu ngizohlala lesi sihlalo. Bese lamakherubi ayeme ngendlela yokuthi angamele ini isihlalo. Amakherubi angithi siyazi ukuthi ingelosi. Uma uNkulunkulu ekhuluma noMose, iphimbo laNkulunkulu likhanya kuphi? Esihlalweni somusa. Oh Jesu, uNkulunkulu wena akakwazi ukuhlangana nomuntu ngaphandle kwegrace. So lesi sihlalo somusa sasisho ukuthi noma ngabe mina uNkulunkulu ngiyiwena, kodwa ngiyakwazi ukuxhumana nomuntu ngenxa yomusa wami. Kwakumele ini ijustice yasezulwini nani nokuthi uNkulunkulu uyasithethelela uma ngabe siza kumuntu. Uthi uNkulunkulu mina uNkulunkulu ngizohlala. Bese mangabe wena Mose noma wena Aaron nifuna ukukhuluma nami, mina ngizokhuluma from this seat of mercy. Bazalwane, senze umusa. Lesi sihlalo somusa uJesu ufike wenza ukuthi mina noNkulunkulu sikwazi ukuxhumana. Ngaphandle kwegazi likaJesu angikwazi ukuxhumana noNkulunkulu. Kodwa igazi likaJesu lingenzela umusa ukuthi mina ngikwazi ukuxhumana noNkulunkulu. Ngasibuka lesi sihlalo somusa ukuthi maye uNkulunkulu. Oh Jesu, nanga amakherubi amele inkazimulo kaNkulunkulu. Ukuthi noma ngabe uNkulunkulu owembethe inkazimulo, kodwa uyakwazi ukuzehlisa. Azehlisele bani kubantu. Angithi uNkulunkulu wethu ngwele. Siyabuye nje siya kuNkulunkulu ombethe inkazimulo. Amakherubi ayemele inkazimulo kaNkulunkulu. Ukuthi
ukusondela nomuntu khulumisane naye. Sihlalo somusa yisona sesenza ukuthi mayekhuluma lapha maHebrew 4. Cela ungifundele baba Hebrew 4 verse 16. Uthi asisondele ngesibindi. Hebrew 4 verse 16. Yiso lesisondela kuso ngesibindi. Kodwa sondele kwesasemhlabeni basafana. Oh Jesus. Verse 16. Ngakho-ke masisondele nesibindi sihlalweni somusa. Asisondele ngani? Isibindi. Yini lento esinikeza isibindi sokusondela? Yini lento esinikeza isibindi? Igazi likaJesu. Ngesikhathi kudabula isihemo sasisho ukuthi sesingakwazi ukusondela nesibindi. Yebo baba. Ngicela ungiphindele. Ngakho-ke masisondele nesibindi esihlalweni somusa ukuba samukeliswe isihawu sifumane umusa wokusiza ngesikhathi esifaneleyo. Ngakho asisondele ngesibindi. Leli verse ngiyifunda nje. Kodwa uNkulunkulu uyambule ngenye indlela ukuthi Nkosi inesibindi sokusondela. Angeke usathana intimidate ukuthi mina ngenzeni. Angeke angitshele ukuthi ngenzeni. Kodwa nginesibindi ngoba igazi likaJesu linamandla okungthethelela nanoma yini engenzini. Akekho umuntu onawo ngenalo ilungelo lokusondela. Noma ngabe bese bekutshela ukuthi wenzeni. Kodwa nesibindi sokusondela ngenxa yegazi likaJesu. Sisondele esihlalweni somusa. Asisondele esihlalweni somusa sasemhlabeni. Kodwa sisondela kulesi sasezulwini ukuze sithole ini? Umusa. Sithola imazalwane umusa. Ukuze sikwazi ukusizakala ngesikhathi esifaneleyo. Ngize ngabhala lapha ngathi oh God, that is the divine justice mixed with the mercy through the blood of Jesus. Justice kaNkulunkulu edivine. Ngoba uNkulunkulu wethu mshilo ngathi ungcwele. So uma ngabe isono uNkulunkulu uyasijezisa. Kodwa uyahluleka uNkulunkulu uma ngabe siza kuye sisondele esihlalweni somusa. Namhlanje sisakhona ukusondela esihlalweni somusa. One day uzosuka esihlalweni somusa sihlale esihlalweni sejudgment. Asizukwazi ukusondela. Uma ngabe ngasekho esihlalweni semusa esesihlalweni sejudgment, yilapho singezukwazi ukusondela. Ngoba uNkulunkulu is going to judge. Ukuthi ngangivula ithuba ngathi sondelela. Ngangivula ithuba ngathi akekho uqabelekile wena uhambela kude. uNkulunkulu usenzele umusa. Enhlizweni yami kugcwele nje ukuthi maye Nkosi ngilekelele. Ngifisa ukuthi ke mntaka baba uma ngabe bongenayo indawo yakho noma ngabe usathana ubesezamile ukuphazamisa, uyele emuva uye ku-altar lakho uvuze. Vuza i-altar lakho uzohlangana noNkulunkulu wakho. Hlangana noNkulunkulu wakho uzutholela izinto ezivalile. Thola lezi zinto lapha phakathi ephongolweni kwakukhona nemithetho. Kwakukhona amatshe ngiyakhumbula lamatshe amabili ayebhaliwe ngapha imithetho eyishumi. Mawungena endaweni engcwele uzothola nani nokuthi uNkulunkulu ufunani. Awutholi kwenye indawo. Webazalwane uyazi ukuthi uma ufunda iBhayibheli ngaphandle kokusondela kuNkulunkulu ufunda like novel. Alikwenzeli lutho. Uzofunda nje izitori ukuthi uJesu wazalwa ubani wakanjani kungakwenzi lutho. Umahluko uzoshintsha ngoba wasondela kuNkulunkulu. Wangena waya kuNkulunkulu ukuthi Nkosi reveal yourself through your word. Bese uNkulunkulu uyazembula ngezwi lakhe ngoba ususondele kuye. Mina ngangilothisha owayefundisa i-religious
yase-education esifundise college. Uyazi ukuthi iBhayibheli wayelazi kusukela ngapha kuze loshona ngapha. Uyamazi ubaba ukhona nazi mhlawumbe ngoba sesifunde college eyodwa. Asasixhoshele thina singabazalwane mayisesibebuza ilokuza nyivesi. Athi nithi niyakhona njalo ngo-3 kuguma namabhayibheli nithi niyakhonza kodwa nazi lutho. Ukutholakala kunje lokho. Utholakala asitshela iBhayibheli kusukela ngapha kuya ngapha kodwa umsizana. Akazange amamukele uJesu njengenkosi nomsindisi. Ngoba ukwazisa ngaphandle kaNkulunkulu akukusizi ngalutho. Esikhundleni salokho kuba yini? Kuba yi-poison kuwe. Ugcina usushaya ngalabanye. Ngoba nathi wayishaya. So usondele endaweni oyinwele uyahlangana noNkulunkulu uzothola nokuthi uNkulunkulu ufuna wenzeni ngempilo yakho. Lithini izwi kaNkulunkulu ngempilo yakho? Ezinye zezinto ezitholakala lapha endaweni engcwele. Ngiyacela nje mawuthola isikhathi uhlale phansi ukuyibuka. uNkulunkulu ngenzeka mvulo okunye angazange akwambulekile. Akwembule ngoba kimi umuntu nomuntu uNkulunkulu wambula izinto ezahlukeneyo. Nakuba uNkulunkulu angambula okunye njengakwembulana kimi. Ubuhlale phansi nje uyibuke le ndaba uthi Nkosi. Why the Holy of Holies? Why? Yayibaleke nani? Ithini kimi njengomntwana kaNkulunkulu? uNkulunkulu sibona reveal lokho afuna ukwazi naye. Sengigcina-ke bazalwane ngifisa ukusho lokhu ukuthi sekukhulunywe kangaka ngoJesu osindisayo. Sekukhulunywe kangaka ukuthi asisadingi igazi leyilwane. Asisadingi igazi leyinkunzi. Asisadingi igazi leyimbuzi. Asisadingi igazi lamajuba ukuba sithole intethelelo. uJesu wakwenza konke. Uthe mayesekwenzile wathi it is finished. It is finished. Okusho ukuthi umuntu uhleli nento athengelwe yona. Okubuye ukuthi ayihlele leyo nto athengelwe yona. Ngoba ngabe kukhona umuntu ongasindisiwe. Ngoba neshwa lokuthi uhleli negift yakhe la eceleni kwakhe ewuphilo phakathi. Inkosi uJesu yamthengela yona ukuthi mayifa kudabuka ikhethini. Idabuke kabili okusho ukuthi nawe usungangena. Uyabaneshwa lo muntu. Okuyothi mangabe endlule emhlabeni noma icilongo elikhala bese uyasala. Ngenxa yokuthi udecide ukuthi angiyifuni lento. Asho ngezenzo zakhe. Ngoba izenzo ezikhuluma kangcono. Izenzo ezikhuluma kangcono. Yenze okwesinye isikhathi umuntu asho okuhlukile ngomlomo wakhe, kodwa izenzo zisho okuhlukile. Athi mina ngimfuni noJesu ngezenzo zakhe. Ngiyamncenga lokho. Bamasonto seza ngaphambili ezosithandazela. Ngiyamncenga lo endabeni kaJesu ukuthi ungalenzi lelo phutha lokuthi iyeke kanjalo uJesu.